Lona kube unyaka onzima eNingizimu Afrika njengoba izwe belibhekene nezingqinamba ezifaka phakathi ukuntenga komnotho, lenyuka nezinga lokungaqashwa kwabantu kanye nohlelo lokucishwa kogesi ngenhloso yokuwonga. Yize kunjalo zikhona izinto ezinhle eziyimpumelelo ezizuzwe yizwe kulonyaka. Lathokoza kakhulu izwe ngesikhathi yamabhokobhoko eshaya England ukuze adle umhlanganiso kwendebe yomhlaba yebhola lombhoxo oqala kusukela ngo-2007. Neqembu lesizwe lebhola lomnqakiswano nalo lisenze sayishaya isifuba ngokunqoba i-Africa Netball Championship ngemuva kokubhaxabula iZambia ngo-75-53. Ngakolunye uhlangothi uMiss South Africa uZozibini Thunzi wanqoba uMiss Universe waba ngowesithathu wakuleli ukunqoba lesicoco. Miss Universe is South Africa. Kanti nendlovu Youth Choir nayo yamela elakuleli Melika yamangaza amajaji omqhudelwano i-America's Got Talent yagcina ifinyelele esigabeni samanqamu salomncintiswano. Uthishela ovelele emhlabeni ka-2019 naye uvela kulelizwe. Ukhangelani Sibiya ufundisa i-Maths kanye ne-Science eRichards Bay wazuza indondo ye-Best Global Teacher eDubai. Usomahlaya uTrevor Noah naye wokuqala odabuke eAfrika ukuthengisa wonke amathikithi eMadison Square Garden eNew York eMelika. Waphinde waba sohlwini lwama-Grammy kanye nama-Emmy ngenxa yohlelo lwakhe. Umculi uShaw Majozi naye waba ngowesifazane oqala wase-Afrika ukuzuza indondo ye-BET. Kepha uphinde wazakhela udumo emhlabeni jikelele ngemuva kokwenza iculo lomdlali we-wrestling uJohn Cena. UCena wabe esevakashela uMajozi engalindele ngesikhathi eswahlelweni iKelly Clarkson Show. Lelizwe lingakwazi ukuyivala kahle leminyaka elishumi edlule ligubha konke okuhle osekwenzekile.